ihwayishayo nina ihwayibeza ngesikebelesha ayingeke umkhanga impela mfowethu madoda madoda iphinqa inqwele ngiphethe ingqole namhlanje awusho ndoda ngoba izolo bekumele sosipana bekumele sosebenza la uyajika asisakutholi sesithole enye icheri kwenzakala uyabuya usushayiwe nke kwenzakaleni Shuthi izolo mfethu ngibe nepati nje mfethu yabo yeah ngithola iwave mfethu ngihamba ngidayisa iwave mfethu mfethu street mfethu ngihlangana uyithola phi iwave kwe street kuphithizela kashe ngithola la emaflatini ngiphiwa omunye umama shuthi nginokucinga amakane kanjalo yabo shuthi ebese ikhipha le wave ethi mntanami uzokwazi ukuyidayisela la ngathi mina mama yikho inkinga ngizoyidayisela ayi ngiyithatheke nami ngokuqaleka yebona into le ayi hambiyana ngithe ngifika kwe street kanti khona laba fethu laba bagada idolobha laba baphatho yabo sebefethu sebethi mina ngiphuca umuntu lento yebona into le uphi umuntu othi uphuciwe akekho phela yabo kodwa bathini bona bathi ngiphuca umuntu lento hayi bo lento ngithathwa hayi unamanga wena hayi washa isibhakela wena mfethu kuthe kusenjalo nje intata leyo bese sebethi bayangithatha bafuna ungibopha ngentambo bengivalela kwelinye ioffice bengishaye kahle hamuka amaphoyisa mfethu yabo mayiqhamuka amaphoyisa namfethu nami bengizama ukudlubulundela kanjalo ngithi ngifuna ukwakhava ngiwavale kanjalo hayi kwasho ukuthi ke hayi zinsizwa lezi ezingibambile hayi zinsizwa hayi kodwa nami ngizama ngidlubulundele wena mfethu ngibe emgwaqeni ngime kanje emgwaqeni ngisarenda izandla kugcina ngedolopha aqhamuka amaphoyisa hayi afike emenqi amaphoyisa hawu kwenze njani na sengiyavunza phela sengigcwele igazi yayibona into le kwenze njani umfana wami wenze kuthiwa ngitshothe iwave kanjani kuthiwa uphi lo muntu omphucile akekho yabona nje mfethu hayi ngithatheke amaphoyisa ake ngise-CR ngihlale e-CR maybe 3 hours e-CR yabo hayi bebona ukuthi ayikho le dlalwa ngawo bengidedele manje mfethu uma ubuka mfethu like uyabona ukuthi kuba seyidamezweni kuyingozi kanjani kuyingozi ngoba manje uvela usolwa ngento engekho nje ngoba phela lento le lento yenzala izolo into engekho ngempela mfethu kodwa ongaze ngayitshela ukuthi into ekhona yabo ngokuthini ngiyiphara yayibona into le kodwa ke bafo angazi anginawo amaningi mfethu kwenzakele mfethu yabo bese hayi kulungile ke singene ngohlelo lakhona nkabe yami nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemeza ngathi uyakhala liluthi igula lika Jamal chithekile awunina bakambhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwele mahulu limhlabele imbedule nina bentule bande ngodonga wena kithi kwabheka uZulu awubathi nina bendla mhlathi kamayikisa bathi nina bakadala inyebo nina bazukulwane bakaphalo ngiyabingelela enhla nasezantsi la kufinyelela khona lo mbukiso yalo lobingelela nguprofessor ngenqakamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sakwabomthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuhlelo noma okuyingozi engaphansi kwesitebele iMp TV1 lapho khona silanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni izingqinamba ababhekene nazo ezidakamizweni njengobuzo nje umfowethu ekhala ngokuthi izolo uthi hambe dayisi uvoyitho esewumuntu osexebuleka ngendlela eyisimanga esexebuleka ngendlela exa kukwenza kangakuthi uze wathathwa wayovalelwa inkinga ke uba seyidakamizweni leyo lokho sikwenza malungana nokuzama ukuqwashisa abantu uma umuntu wesilisa ungayithola usumuntu obamba inkunzi uyithola umuntu oseboshwayo noma uyithola usumuntu osukelwayo nje uxetshulwe nje yabona xetshulwa nje mose edakamizweni induje ihlezi noke emakhaleni if
umuntu wesifazane ungayithola umuntu osedayisa ngomzimba lokho kungaholela ekutheni ugcina uyisulu sabantu okuyibona abadlala ngabantu abadayisa ngemzimba ke othi sibaye befike lapha beshare izitolo zabo abadibena ababhekana nazo uma bese kudayiseni ngomzimba ezingezinhle nengicabanga ukuthi akekho umuntu oyifisa ekuleso simo kodwa ngeyidakamizwa ungagcina ufikile ekuthenini ube kuleso simo leso ngakho ke uma silethe umuntu la sisuke singamlethela ukuthi azojajwa sisuke simlethela ukuthi azoletha isifundo kubantu ngempilo akuyona ukuze abantu besizakale bangagcina kahle kahle sivala imbobo ongena sivula imbobo yokuphuma nakho bafo siyacela abantu besayo subscribe button abanye belokhu omunye icindezela ibheli kusiza ngokuthi uma kunesiqephu engisiposayo ivele ikenqeze ocingweni lakho ke uyothi uma ungena phakathi uyitholele isiqephu sangalolo suku bafowethu uma kufika umuntu la mhlawumbe ningibona ngathi sengenza into engingayiqonda kahle bafowethu ningixolele nami ngumuntu kodwa kwesinye isikhathi kunosiso ke wafika la abantu bakhala ngokuthi usikhulumile istory bafowethu le platform ngiyawazi amandla wayo niyazi ukuthi umuntu mangimfaka la ngisuke ngenzani nisuke ngimni le platform ukuphela kwento ekwazi ukunikeza umuntu ithuba lokuthi abuye azozalwa kabusha so mina uma ngifila ngathi leli thuba ulisebenzisa ngendlela eright ukushintsha impilo yakho ngiyengiphatheke kabi ngoba mina my brother ngitshela iqiniso mina abantu abahlala emgaqweni ngibathanda ngempela angenzeli abantu angenzeli ukubukwa ngiforce ngalento le ngabathanda ingakabibikho ikamera le ngiyibeke la bengivele ngihlala nabantu abahlala emgaqweni bethi una uyogcina uyiphara yayizwa leyo nto le ngoba abantu engihlale nabo isikhathi eside kakhulu so uma kwenza mhlawumbe ngelinye ilanga ngithi ngiyakhuluma mhlawumbe kube khona umuntu into angayizwa kahle obukayo bafowethu ningixolele ngiyaxolisa kakhulu ngiphula izandla phambi kwenu ngicela into ethelelo webafu uhomeline wami like bafuma ungayichaza ubingelele lapha ekhaya umphakathi ngoba siphakathi inside manje ubingelele uzisho ukuthi umfo kabani lo uvelaphi ukhulelephi ufundelephi amabanga aphansi namabanga aphakeme ukuhlala nobani ekhaya inhlalo umphakathi binjani isimo besinjani ekhaya iqala nini imoto ukukhombisa ukuthi ngathi ifuna ukushiya umgaqo kusho ukuthi mina bapho ngu-Andile Sibonelo Ndlovu isuka eMpangeni eLwelezane endaweni ekuthiwa iseSigisi yebo baba uyamazi uBrown lo nayo shoshobayo la emgaqweni naye angithi uvela ngapha madoda naye Empangeni iphelele emgaqweni bese siningi bangila iyanda hayi kakhulu iyanda bafu hayi bafu uvela Empangeni shuthi ngokuhlala bengihlala nogogo ozala umzukulu yebo ugogo ozala umama uyena umuntu ongikhulise kakhulu loyo ngabe imbangela bekuyini uthi uzogcina ukhulela kugogo ngasho ukuthi ubaba waphunyukelwa isandla sokuthi angidedele ngikhulele kugogo ngokuthina amandla wayengenawo ongikhulisa kwaphoqa ukuthi ngikhulele ekhaya komama kodwa ubaba usekhona namanje ngathi mfethu ufanele ukuzalwa insizwe mangikubuka isithombo sakho ufanele ukuzalwa insizwe insizwe impela person umfowandlovu hayi uyinsizwa impela kungukuthi ke akafuni ukuzwa ngomunye umuntu yona inkinga ke hayi lutho lezi uzongitshelani wena enye insizwa ke le yana shuthi ngahlala ekhaya komama ke phethu ngaze ngakhula ngaze ngaba mngaka ngagcina ngene emadrugsini like ufundephi ngesigisi nakanongweleza ubumfundo onjani esikoleni bekungumfundi phethu othandwa abafundi ngoba bengi-RCL phethu kamnandi from i-RCL yini RCL phethu umuntu prefect lesikole hayi isikole sonke phela iclass yabo eclassini yabo njengokuthi bekhethe mina ukuthi i-class rapper into kanjalo phethu
yi ama qualities aleyo nto leyo umuntu ukhethwa ngokuthini ukhethwa ngokuthi impatho yakhe kanjani eklasini yabo towards abanye abafundi or ukusiphatha kwakhe ya njengokuthini mfethu uthisha yafundisa lana mfethu ingane ibanga umsindi mina kumele ngisume ngithi bafethu ehlisana umsindi uthisha into kanjalo yeah idiscipline kulandela udiscipline kakhulu yes yebo okay umfundi okhule ngediscipline uhlala nogogo nobani lapha ekhaya nezingane ke ezashiwa odade bawo bamama kahle kahle oma benu no anti bakho bebethola abantwana bebuye bezobashiya gogo ngingasho kanjalo kodwa ke bebengayikhohlwa ingane zabo ngingazi ke manje kodwa bebengayikhohlwa ingane zabo bebengayilahleli bebengayilahleli kuba uyigada nje ukuthi ugogo uyigadi ya ngoba ugogo unempatho yalazi udaba hayi nami ngikhuluma umfana kagogo nami yikho ngiyisa nje ngikhuliswe isalikazi unempatho so uyafunda esigele uyi-class rapper shuthi umfundo discipline impendulo kathisha ibinjani hayi biqonda yona la kumina mpela ngoba bengamthathi kancane uthisha esikoleni ey'ntweni ey'ningi nje bengazi ukuthi ngikiphi ngenzani yabo izinto ey'kanjalo nakho uthi ubaba uyindoda engathathi inoma yini ngabe ubala kuphi lokhu izinto lezi angafuni ukuzizwa ngabanye abantu njengokuthi ingane yakhe ayidlile wena ubhizi wenza ukuthi lana senixabene ke naye yabo senixabene naye lapho yabo ngoba inamba yakhe ikhona inkinga uyathembisa ukuthi into uzoyenza engayenzi amandla usenawo amandla yena ngisho ukuthi unawo amandla ngoba kukhona ukufaka imali anakho njengamatekisi namahandi inkinga ke angazi bona lapha sangazi kodwa ngisola lo mama lo akahlala ngisola yena mfethu ngoba even kwanami mfethu akangifuni umama mfethu ngoba kahle kahle mfethu imina ngedwa umfana kuyena Indlalifa yabona Indlalifa ihlala ikhotheni umtshelani we andileyina nomtshelana ngitshela inkinga mfethu inkinga ngitshela yona kuzobe namhlanje bakho mfethu akukho engikwaziyo kusuka kubaba ngisho ianda lena mfethu yabo ngisho ianda lena inkinga phela lona ngibekela yona kunjani simshayela ucingo nje umbingelele njengamanje hayi khuleka mfethu kodwa uyabona ekugcineni kumele sizame ukuthi silungise ubudlelwane phakathi kwakho nobaba wakho nanokuthi silungise impilo yakhe ibe right ekugcineni kokho konke khona njalo cause ey'ntweni ey'ningi ngiyadingakala kubaba yabo manje inkinga akangifuni yabo i-time elingakufuni lingifuni i-time mfethu noma lizama ukupretenda mfethu ukuthi linengane umfana elizalayo kodwa mfethu angeke kuze kuphele u2 days mina nalo sisazwana yazi mfethu kunenye into mfethu mina unayo ingane nginazo ziwuthuka bunjani ubudlelwane bakho nezingane zakho nomambazi mfethu angeke ngiqamba manga mfethu ku-right impela mfethu uyazi mfethu kunenkinga khona yazi kancane ukuthi indoda izala ingane emaqedwe ingayithandi kuyenzeka kodwa kure mfethu ngabe khona mfethu umuntu into asuke eyidlisiwe mfethu yiwo mfethu kure ukuthi umuntu insizwa mina ngiyazi mina ngineyintombi yodwa insizwa yami indlela engiyithanda ngayo leya nsizwa leya yikho ukuthi nezinto engiyikhulumeke ngoba akukho ngamela but nje sengiyadlula nje lapho ukuthi yeke kancane mfethu kuthiwa kunomuntu ayizele yodwa futhi kungenza insizwa okuyiyona yophula umkhonto ekhanda lakhe mhla eseshonile selelo kuyiyona yokhomba ithu mfethu inkingi leyo phela mfethu inkingi leyo phela mfethu futhi yolanda emgaqweni
Mina ngazi inkabe yami ukuthi kumele ngenze njani bese. Mina ngidumele wami nekhanda nje bese. Ngoba manje ngeke ngilokhu ngithi ngihlupha ugogo bese. Yabo sengimdala nami manje. Yeah. Okunye ngingasho ukuthi kwangifundisa isifundo ukuthi ngibe semadrugsini yabo. Yeah. Yeah, ngoba izinto eziningi sengiyazazi bese yabo. Yeah. Yeah. Nanokuhlukumezeka nanokwenza izinto eziningi kuwena isifundo uyasifunda. Okay bafo, ake siqale nje ngohlelo la khona bafo. Like umfundi uhlala nogogo ekhaya esikoleni uyiclass rapper umfundi nje udiscipline. Ziqala kanjani izinto lezi ezibheda ezincane lezi engicabanga ukuthi istage sokugcina lesokusona. Istage sokugcina iwunga ekhipha endlini ehlalise phansi kwama bridge ulale ko plastic udle emgqonyini stage sokugcina leso. Angikhathali ukuthi umuntu angathina. Yeah. Usuku usuthwesa iziqu zokugcina. Yeah. Thwesa iziqu zokugcina lapho. Yeah, iqalephi? Ikuphi eqale khona ngoba njengamanje sifuna ukuzama ukuvula abantu amehlo. Yeah. Iqalephi inkinga? Iqale banganini bese. Yeah. Yeah. Iqale banganini inkinga. Nawe futhi ngokungazi. Awungeni wazi bese. Yabo ungena ungazi. Kodwa ke esikhathini samanje mfethu sengingasho ukuthi ungena wazi. Ayibona into le. Kodwa kulesa sikhathi lesiya senu naqala ngaso le mfethu wawungena ungazi bese uphaphama usuphakathi kuyilapho futhi labantu abakufaka sebeyakubalekela yabo sekuyakuphoqa ukuthi ushalaze wena ke manje wegatsheni ngabe ngiyibona lapho usufakwa khona ku graduation ceremony ngifuna la uqala khona ogwayi ubhema ugwayi like ilose lokho kulight abantu abayithatha njengento light iqala kanjani leyo nto leyo ngoba ngicabanga ukuthi impande zayo lento isiqu leso njengamanje okuso impande ilapha uqala ngogwayi kancane baqala kanjani ndaba ogwayi lapha emuva usushela ukuthi uqala ugwayi noma uqala nje ugwayi ilose ufuna nje ukuyibeka kuyilose le into eyenziwa inoma ubani ilose phela bese ukuyibhema kwakho kanye khohlo ukuthi uzoyiyeka bese uyiqala kanjani yona wayiqala kanjani kwangena kanjani khona ushuthi ngaqala ngokuthi mfethu ngiyaganga futhi mina ke iluza ngiqalanga ngaqala ngemboza ngoba phela ngikhulele emakhaya ngaqala ngemboza shuthi kwahamba ngagcina sengibhema ugwayi uyithatha imboza la ingangitshontsha kumkhulu okay lapha ekhaya ngoba kunogogo khona nomkhulu umkhulu uyabhema kodwa imboza kodwa uswashiya umkhulu kade washiya hayi kulungile bhuta vela abantu abadala isuke isidla amaningi sala shuthi umkhulu ngesikhathi ebhema ubukumbone nonebhema yebo ngimtshontsha ngimbona betshwala ukubheme laphi etoilet ayabona madoda amakhehla mfowethu abecasha mayibhema ngiyakhumbula yiyo lento engifuna ukuyazi ukuthi wena wayibona kanjani ngoba amakhehla kudala becasha mayibhema kuthi labantu abafundile njengamanje abanamabhuku abacashi babhema phambi kwezingane amakhehla kodwa mina amakhehla engafundile engena matric engazimlungu kodwa ayazi ukuthi akubhenyelwa phambi kwengane ngoba uzoyi-influence ekutheni nayo igcinele la shuthi wena ngokuganga kwakho ke ubupopola umkhulu umpopola awuqhubeke shuthi umpopola umkhulu ngimbona ngisho izikhoma zakhe la ayibeka khona shuthi namlanga linye mfethu ngithi ayake ngizwe lento ebhenywa umkhulu yabo umkhulu lento uyayisonga lento le nami ngiyisonge mfethu ngihlale namla kahlala khona etoilet engekho njalo wena engekho ngenze yonke lento mfethu ngibheme kuzula ikhanda ngingayiqedi lento ngiyibeke shuthi nantambama ngiphinde futhi ngishaye futhi ngishaya 2 yabo nasekuseni futhi ngishaye wagcina wangena kanjalo ukugwayi ke kuzobe namhlanje uyafunda ngithi lapho ngiyafunda ufunda mapha amabanga mawusakhumbula angisafunda grade 2 you were very young you were young man ngangisesemncane kakhulu so manje ukukhula ke manje ukugibela kweyiteji ke manje usuyithengela nawe uqala kanjani awusikhuphukele nakho shuthi ngagcine sengibona nabangani ke ukuthi hayi man angingedwa kulento kwaba yibona ke sebengitshena ukuthi hayi kahle lo ubhemayo owabantu abadala nawo wethu
yabo iStuyvesant lapho Peter Stuyvesant sasadonsa ke lapho iStuyvesant into othi uma uyishaya kuzula ikhanda yabo kuleza inkathi leza so 70 cent imfethu ya wasonipela ke lezi esasithi uthi uma usibhema uze ukuthi hayi cha ngibhema ugwayi lana mfethu ungawuqedi ngisho ukuqeda hey hayi shuthi wena mfethu usuthengeke lo gwayi ke mfethu usubhemeke nabafethu hayi kuhamba ikhathi impela mfethu sigcine size sijove kuso ke iStuyvesant ke lesi kungaphumeki ke ucace manje nina niyabhema iStuyvesant hayi kwagcina wena mfethu wesilokhu usubhemile ke lo gwayi kuzobe namhlanje hayi cha lutho kuyeka bapho like ke ewungeni ungena kanjani khona ewungeni ngafaka umfana wasekhaya owashayiswa imoto le nini 2013 washayiswa imoto hey 2013 wena mfana owangifake ewungeni ke le sasabhema amadamu nami futhi ngongazi kwami okay wena ngokukhulu ugcina uzobhema insanga noma nje wavelwa ngena nje waqhuma kakhulu kudela ayi insanga ngibhemanga kakhulu angifuni ngiqama manga ngayibhema nje lokho ukuthi thasa ngoba namanje angibhemi kanti wena ungena kanjani ngoba most yabantu ingena ngensanga influencer kanjani umfana wakini ukuconvince kanjani uthini kuwe ubhemani phela sibhema amadamu yeah idamu yini akuyona into insanga hayi lentsango le unganqo wang private ngokuthi mina insango lesibhemayo nami ngokukhulu unganaki hayi nami ngibhema insango hayi ukhenza kanti ungifaka uArosta mfethu yeah gcine yona mfethu sengikhohliwe ukuthi insango kumele sibheme hayi lutho ke nje manje sibheme ungakuphela like ifeeling yokuqala kade kufihlele ikhona yini into eaquat owayizwa ukuthi no leli damu leli ngathi alifani namanye ngoba mfethu insango angisho ukuthini insango bafo bengaze ngibheme kakhulu kwaba nzima ukuthi uhlukanise ukuthi le mfethu kodwa ngakuzwa kumnandi lokho owayengibhemisa khona ngoba iyona into yokuqala nami ngaqala ukuthi ngibheme egoqwe ngoRaze la yabo iyona into ke nami ngasayise ngibhema kakhulu kunjani lapho uyafunda isikole noma vele usungaphandle angase ngifunda vele u8 ke lapho awusithatha ijourney usungenile ungene ngokwezigaba zakhona iqala manje imtshotshisa kuyikulandela intshotshisa iqala intshotshisa ngithi ekhaya igcine ikhiphe ngaphandle ngokukhula kwakhona awusithathe ngokwezigaba zokuhlukana kwakhona yebo kusho ukuthi yaqale yangitshontsisa ekhaya kakhulu okay iqala nini ukungitshontsisa ngithona nje manje usabhema usayicontroller wena ngifuna nje uyiqale sibone manje ijiki usungasayicontrol isicontroller wena ke manje angithi uqala uyicontroller wena uyakuvumela lokho sicela usiqale lapho wena usayicontrol bese ke kufika isigaba lapho sikucontroller khona lapho ke suke simtshontsisa bese shuthi ke la ngisayicontroller mina bengingelula ukuthi mfethu ngintshontshe ngoba mina ngisayicontroller yabo izinto eziningi bengizama ukuthi ngizenzele mina ngoba vele phela bengingakazi ukuthi uyogcina yona ingicontroller yabo bengidayisa nami etafuleni yabo mfethu shuthi ukudayisa kwami etafuleni kuyiyona ndlela nami engizama ukwenza ngayo imali ayibona lonto leyo shuthi kwahamba yagcina lento leyo namfethi singicontroller yabo ukuthi ngenze ngendlela efuna ngayo yabo shuthi ngaqala ukutshontsha kephi ekhaya shuthi ekhaya ngiqala ngitshontsha njalo izinto ezincane lezi enganakekile yabo njengani nje njengamafoni abashana izicathulo ezintsha zabashana yabo izinto ezikanjalo yabo nobhaka becabanga umshana kumele esikoleni mina ngithatha ubhaka wakhe yabo lonto le ngokuthini phela ngiyahlukumezeka ngaphakathi akubezeleki yabo uArosta now la yabo mangicela kuthiwa hamba utsheni babo wakho yezwa lonto ubaba wakho futhi yabona ukwenzela inkinga yabo
nakho-ke besuke-ke phela sengigange ekhaya-ke ayi ngixoshwe-ke ekhaya mpethu ngigcine ngihambe ngiyohlala ngaphandle emgwaqeni yabo shuthi kushabalale lesinkwa bengidla ngaso lesitafula ngigcine ngibona ukuthi hayi angisento yalutho ngcono ngizenzele mina myself ukuthi ngikwazi ukuthi nginqobe lento kanti angazi ukuthi ngoba ngithi ngifuna ukuyinqoba lento kanti ngiyayivuselela lento ukuthi ime ngeenyawo wawuthi uyinqoba ngani yona ngiyinqoba phela ngokuthi wena mfethu ngiphume ekhaya yabo kanti mina hayi ngiyayakha lento kahle kahle the time ngiphume ekhaya ngiphume esandleni somzali ngila engizoyakha khona ke ukuthi ibe nzima ke manje uyehlathini kahle sengiyehlathini ke lapho kanti mina mfethu ngisesekhaya ngisese right ngoba umama bekwazi ukungitshela ukuthi u1 no2 no3 angufuni yabo shuthi sengingaphandle ke ngigcine sengigangela abantu abarong yabo nakho sengigcina sengigangela like wena ukuganga obukwenza ubuganga wenzani bafu oqala nje bafu bengiphuca abantu amafoni okokuqala lo okwesibili ngiphuca abantu izikhwama okwesithathu umuntu mayinqaba into yakhe bengenza sure ukuthi igazi ngiyamkhipha engizanga lutho njalo yabo sengiyamkhipha umuntu igazi ke ngento yakhe phezulu ezwa lonto le agcine ngabona ukuthi ayingangami lana phezulu sengifuna ngisho na umphakathi yabo ngasuka ke empangeni ke ngeza la eThekwini ngina 3 years ngilapha yabo ngihlala kephi ngaphansi kwebridge lapha eMaskana so manje awukaze mhlambe wathi uyoganga wafike wagaxela mhlambe wabanjwa sekukabili kwenzakala lokho awusilandisa ngakho okokuqala sasithi sizoqheza isitolo samaPakistani kanti amaPakistani sekukade eqhekezelwa thina ngokungazi sithi siyaqhekeza kanti amaPakistani alala phakathi esitolo shuthi ngobe la phakathi aseno offer bese yabo siyangena thina yonke into si right kanti nenzani yaqhekeza siyaqhekeza manje ngathi niqhekeza nta kuzwakala emakhaya kezwakala phela bona babiza ibheka angithi ayibona lonto le sesiqhekezile sekumele singene phakathi bafo sasikankwa abantu sasikankwa abantu hlanhla leyo ngoba sikankwa abantu kunabantu abangakalala eduze kwalesi sitolo lesi yabo ngoba sashawa suwela ngo3 kwaze kwashaya uba o5 sishawa sithelwa ngamanzi bese yabo kanti kulabo abantu abangakalala emafletini bazobiza amaphoyisa esesiyobulawa kahle kahle amaPakistani ayabulala ayabulala amaPakistani mina ngiboshwe ngentambo la emqaleni nasezandleni naseinyaweni yabona into leyo mfethu Nhlahla leyo mfethu kunabantu mfethu abayibukayo lento bafonela amaphoyisa azafika ngo6 into eyenzakale ngo3 ayezwa lo ngahlala ejele mfethu ngitokile nje ngahlala 7 months and ayithiwa wa attend wona hayi awa attend ngahlala 7 months ngaze ngaphuma ukugaxela kokuqala lo oqala okwesibili ke elokwayizolo lokade ngitshena ngakho akulayithi lokwayizolo akukhona ukugaxela lokhu yibhadi lokuthi kahle kahle bekumeluzela yabo so manje kunengane njengamanje eqala izinto ezingogwayi eqala izinto ezokubhema ungathini kuyo bese mina ngayitshela umuntu ongake nje idakamizweni mina ngayicela ngitshena ukuthi ingalinge phezulu izame nakancane ukuthi iqale nje into ethi gwayi mingakazi ukubhema ugwayi ingafisi ukubhema ngoba ifaka okunye ukuzima phezulu kokunye ukuzima
Uma ucabanga ufisa abantu bekusize ngani? Akucabanga kubona ungasizakala ngokwenzakalana. Ngokuthi bafo ngithole okumsebenzi okuzongikhipha busy. Manje uma ucabanga bafu khona umuntu ongaqasha umuntu oseyidakamizweni. Ngicabanga ukuthi steps sokuqala ukuthi mina ukhishwe idakamizweni. Yeah, ngoba ukuthatha sikufake like ngakufaka umuntu angafika ethi ufuna ukuqasha. Yeah. Mawuse ufika ukwenza izinto eziyisingisi lapha bese ke sithini? Inkinga ke. Nakho ke phela bafo ngicela ukuthi ngicela uqala ngiphume ezidakamizweni ngoba i-rehab ngicabanga into yokuqala edingakalayo mina. Yeah, khona ungasho kanjalo mina ngakukhulumela nobaba wakho mina ngesimame uprofessor. Yeah. Ngimtshela ukuthi yena kade nginawe usunesifiso sokusizakala uphume ezidakamizweni. Yeah. Siyomuza ukuthi uzothina. Yeah, inombolo yakhe uyayazi? Yeah, ikhona inombolo yakhe kodwa ngiyiphethe nje manje izinto zami ngiyayishiya mangihamba. Kodwa ngizokunikeza. Nishiyelani inombolo ngoba phela ibuka nje ubufile izolo bekubethi kumele uma bekukhuthuza bethola inamba kababa wakho. Yeah. Kodwa ke sengilahlelwe kakhulu bethu izinto ezifana nama-ID nani bethu yabo. Yeah. Bengisola lento eyenzakala izolo yabo. Ngoba phela uma bekushala abantu befaka izandla emaphaketheni bebona unani ibona nto le kanjalo. Azikho ezinye igameke zeza kwehlela ngakho indaba yokuthi useyidakamizweni. Okunye ke okwasempangeni khona okwangihlawelele empangeni. Awusiphe khona sisi. Usho ukuthi ngibuye ngibe car hijack yabo. Uthuleleni ungasitshela indaba engaka ngoba iwona umsoco wendaba lo esifuna ukuzwa. Shuthi ke bafo car hijacking. Ukubamba umuntu umphuca imoto yakhe uhlomile ngoba angazi. Yeah. Yeah. Kusho ukuthi ke bafo ngabona intombazane ihamba ngemoto. Yeah. Ngabona kulula ukuthi ngiyithathe isangene esitolo. Yeah. Kanti kukhona ama traffic cop lawa ahamba ngezithuthu. Yeah. Apakile lapha ngaphansi kwesihlahla. Mina ngikrufa imoto lana kanti ayangibuka nje. Futhi ngikrufa imoto ngiphinde ngingene phakathi. Ngithe ngisaqasha lo waya phakathi emotweni. Babe bengikanga. Babe bengikanga. Futhi angikwazanga ukuphumelela naye ukuthi ngiphume la epake khona esitolo. Yeah. Like zikhona nokuyibamba uphumelela. Hayi ngabe nginamanga ngoba nami kwawumsuka nje wendaba loyo ngangisaqala nje qa. Hey, ngangisaqala nje nqa phezulu. Bengakaze ngize yayithini implan now uthi le muntu usuyitholile uyoshaya idudle lokushini bakuvuma lutho phela bafo ngoba phela nganginomuntu oyifunayo nganginomuntu oyifunayo ngangizoyithatha nje ngihambise kumuntu ngithole lo mali engitholayo kube ukuphela ngoba awuxoxela abantu ukuthi ke kube omali enemoto entshontshiwe mayidayisa ziyashiyana kodwa labantu laba abanjengathi bayakwazi ukuyidayisa ngo-15 to 14 1000 hayi abanye bayithenga ngisho nango-5,000 phela ngizima ukuthenga icala ngemali engaka ngoba wena uziningi izinto ususazozenza kuyona yaba kuba into kanjalo ngoba mfethu kunzima mfethu ukuthi uthenge imoto ongazi ukuthi bazoyilanda nini ngemali enkulu yabo ingakho ke beyidayisa o15 to 14 abanye bayithatha ngisho nango10 njengoba bathi ukuthi o5 bayayithatha umuntu uyathenga icala ngemali engaka mfethu into ekuthazomela uyiphendule kusamele enze into eziningi kuyo ugcina ukhokha vele imali yemoto nje ethengiwe so manje bafo athi idlamaningi esakeni sengiyasaba nolonge ikopolodo ngithe ngikopolodo umuntu la ebaba wangilwezi umphakathi ugogo yena uphi ugogo ukhona ngabe yami ukhona ugogo usele nje nezingane zami inombolo yakhe uyayazi
Hayi ngabe nginamanga baba. Indoda ayikho nje inombolo yazi yona. Time kuphela mfethu. Na uyazi nje. Phela ngekhanda kodwa yona ikhona ngoba mangiyifonela iyangena. Hayi madoda ayi. Cha nani bafowethu mina angithandi ukuthi ngihlukumezele isasalukazi mfethu ngoba nakho isibona silungile yabo. Yabona mfethu ngoba ngishiye izingane zami kuyena mfethu. Ngine 100% ukuthi yonke into right yabo. Ngiyabafonela sometimes ngoba khona omunye usisi o library odayisa ngomcawo yabo. Engikwazi ukuthi ngimcela ukuthi angikhulumise nabo yebo lonto. Isikole sona wagcina usiqedile. Hayi nkabe yami isiqeda ngagcina grade 11. Yini manje into lesikuphazamisa? Bese angikwazanga ukusiqeda isikole bese ngathi sengaboshwa bese. Uboshelwa. Yiyo lento yazi abantu bafike bexabana nami ngebhizi inkopolo umuntu ngembuzo ngoba seqigaba njengamanje. Ungena ezidakamizweni uyaboshwa kwa grade 11 yonke le nto siyazi kanti lento izomsiza umuntu ofundayo ukuthi azi ukuthi uma ungena ezidakamizweni nansi into engagcini kwehlela nansi into ezokuphazamisa because at the end of the day sifuna isifundo la kahle kahle ivision yeshow nje ukuyiqala nje kwami ukuthi kufunda abanye abantu ukuthi ena if ever ingane esikole uqala into ekanje nansi into ongagcina uyithola kuwe kodwa manje ngicina mina ngijukujelwa ngamatsha kulokhu ngibuza imibuzo yebo le nto le ngicina manje nami ngingasazi ukuthi ngenze njani bethu shuthi ukuboshwa kwami bafowethu ngaboshwa ngizolandwa esikoleni icala kana likubopha house breaking iya kamakhelwane yebo ngoba ngaqhekeza ke khona ke ubona ubani ugeza ngakhathi izini ebusuku shuthi vele bayazi ukuthi ngoba kwenzakale kanjeni ubani owenze nje they understand alone like ngoba bayazi ukuthi vele wena umuntu obhema around banesho khona ukubonile besides ukuthi ngibonakala bayazi ukuthi ngoba kuqhekeziwe lana umbhobho umuntu oqhekezela akekho omunye umuntu ngoba uyena umuntu la endaweni obhema leli drugs kwangelulu ukuthi beqambele ezinye ingane futhi okungenzeka ukuthi noma ngabe omunye umuntu oyenze leyo nto kodwa ngokuthi wena ubhema izidakamizwa wena ongayijeza angithi yabo nanani futhi lo muntu lo ngiqhezelayo uyiphoyisa kodwa vele usanda kungena ephoyiseni iphoyisa lentombazana shuthi ngiqhekeze ngithathele ingane yakhe laptop uma sengithatha namafoni awu3 ayechargiwe ilotho shuthi ngidayiseke ngendlela engidayisa ngayo ngikhohlwe ukuthi lamafoni ayatrack ifonini leyo kwakuyifoni lokhuzana iApple yabo iApple liya tracker ke iApple shuthi track elisetracker kephi litracker setracker kulo muntu engimdayisele yebo lonto le yena ngithi uyayithatha izinto ehamba uyidayisa nayo indlela yakhe shuthi ekhohlwe ukuyidayisa le phone lena kanti izotracker egcwale engamaphoyisa esezoyilana shuthi echazeke lo mfethu lo ukuthi hayi kahle kahle umuntu ongidayisele le phone usibanibani wakasibanibani vele nginakho ukumdayisela sesiyazana naye wayethu uyayivikela yabo shuthi lo sisi lo ecacelwe ukuthi konke okwenzakalayo uye lo mfana wakamakhelwane kwakungaqali vele phela yabo beze bengibophe kwakungaqali vele ukuthi kwase kuyisivande sakho ngingasho kanjalo kodwa hayi phela kakhulu hayi kakhulu kwawuthinta nje angangithinta nje kancane kodwa hayi ngaleyo ndlela leyo kabe yami futhi ngiboshwe-ke wena mfethu ngiboshwe engikebhingisa esikoleni ngalandwa esikoleni sengilandwa esikoleni bonke abafundi bayabuka umfana nangu nozankosi ungene evenini kulukuthi uphathe evenini yini na uqhekeze kamakhelwane wathatha izinto zeyiphoyisa ngahlala 3 months ke ungane esikole ngahlala 3 months hayi phela ngase ngikhulile ibhesi sikhona
ngase ngikhulile ngahlala ke na mfethu ungagcina sengiphumile saxolelana ke nomakhelwane base bengidingisa ke endaweni ngabona ukuthi nami ayikho into engayenza mfethu ngoba phela leli drugs bayazama ukungilungisa kodwa mina ngithi ngizama ukulunga ngiyahlebhisa yini into eyinkinga lapha uphumeni bakhala abantu phela kuphonywa la ayi ngimbobo yokuphuma incane kodwa yongena inkulu eyokuphuma incane eyongena inkulu akuphumeki kodwa ukuyitshela kwakhe enhlizweni ukuthi usudlule igamekweni ezingakanani igameke engakhipha kulento iloko ngenze uphuma nezingxabo uma uphuma uphuma nje phethu right uphuma nje phethu uvundulule zonke izingxabo uhambe nayo ngoba awuphumi noma kanjani qala usimbele isihlahla usimbele nezingxabo zakhona ukuthi ususe muzothi uzosigawula nje isihlahla uhambe naso sosala simila inkingi le manje mawucabanga lento ingaqedwa kanjani indakamizwa lento eyidakamizwa phethu ngingasho ukuthi phethu i-rehab phethu nanokuyitshela qeda lapha nje eSouth Africa ukuthi iphele straight ayi ngoba futhi phethu nabo abantu abamnyama sebeyayidayisa ngeke ngisho ukuthi ayiqedwe ngokuthi kuhamba amashangana angeke ngisho kanjani ngoba kwanabo abantu abamnyama sebeyayidayisa yabo kahle kahle sekuyitoho nje leni ngoba kunabantu abangasebenzi kodwa abanemali abadayisa le ayizwa lona futhi manje umuntu mayedayisa lento unezimfene zakhe ehamba ziyomphantela zibuye ezoyivunza lento ilapho bona umuntu ethola amasaka egcineni uthatha le mali oyinika lo muntu yabo into kanjalo hayi kulungile lithini lakhe lokugoqa ebantwini uthi ngicele nje bantu bakithi ukuthi ningenelele nani no awukhulume nobaba wakho la uzoyibona le episode le ningenelele nani bakithi sibi simo la ngaphandle abafweni labo udadewenu labo ngenelelani bafowethu ayikho into ezokwenziwa ngoba uyabona ngoba kunjena nje konakela impela ukukabani ukuthi usuku nosuku kuphuma phepha ukukabani kodwa ke phela umuntu ukuyitshela kwakhe ukuthi sekwanele njengami nje mina sengiyitshelile sekwanele akukho engingakusho mfethu awufuni ukukhuluma nobaba wakho ayi ubaba bese bese sobuya simbona ubaba bese nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemezayo umemeza ngathi yakhala yalile uthi igula likaJama lichithekile nina bakamphudi ubomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabeni embedule nina bentule bande ngodonga kwela kithi kwabheka uZulu mawusubuke wezwafika lapha mfowethu futhi sidla amanene sakeni siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell uma ungakabi ingxenye yethu ujoine ne-membership mina igama lami nguprofessor ningwami Ngezinsolo ngaphansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho sangincenga